Siyakubongela mzala wemzala ithi halala. Siyakubongela mzala. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Awugijima ngengqondo. Sambeke ngejubane siyozama umhlaba. Sanibona. Ngicela ukubuza mfethu, njengoba vele lokho nokhala anibonanga ukuthi mhlawumbe akunama WhatsApp. Anibonanga ngaphuthi mhlawumbe la ekunendawo khona abadayisa khona omama. Badayisa mama. Ya, la kudayisa khona umdoko. Mana ngiyenzala. No, shuthe mina igama lami nguKing Ginger bhuti wami yabo. So into engihambe ngifuna omama badayisa umdoko emgaqweni and then interview abona but ngoba sekunesikhathi eside singawuthola umdoko. Iphalish. So ngisicela nje ukubuza nini imibuzo embalwa bese siyadlula sihamba siyabheka. Ngesikhathi sikhathi sihamba yasithanda sami. Nibheke phi nina bhuti wami? No, mina sihambe siye mall. Oh ne mall. Aninankinga mhlawumbe masniphi lift because nisasekude mall la. Indaba niwokhe manje mall bhuti? No, angithi beso request njengamanje. Ngawuni requestele noma ngigibeze ebhasini lasekhaya sinazi ibhasi ngoba nasisoye emall masiqeda. Yasidinga ibhasi lakho bhuti. Ne? Sinayo imali yethu. Siyabonga bhuti. Hayi ngenikhokhe nizoyikhipha imali yenu nithenge ezinye izinto enidingayo. Asidingi kwasiza la. No, nakulokho ukuvuma kwakho kuyobe kuprovide wena. Ungcwele la. Kanti ukunqaba kwakho kuyobe kuuwe othi nisazolamba kule relationship. My brother ubani igama mfethu i-out grand wena. Siyabonga bani sibonga mfethu? Walkhele. Hawu. Kanti ungasekhaya? Hawu kwalikhele hawu. Siyabonga kwalikhele mfethu. Sibonga singajwayelekile leso. Sifana nemali le kuthiwa yipound. Isikhathi. No, ningabantu ababalekile nina la emhlabeni. Olukhele bafana abajwayelekile bafana nongwenya. Ibona ababusa le mali kuthiwa yipound. Siswane ubani? Itumeleng bhuti wami. Itumeleng? Yebo. Unakayi kwikayi kogaye. Eastern Cape. Hayi. Itumelengi. Yebo, utata wami ngumSuthu then mama wami ngumXhosa. Futhi isikhathi. Kanti wena bhuti ungwapi mfethu? Ngezimile sihambe baby. Ungakuphi? Uyamazi lo muntu baby. Okanti uyangazi? Izoshesha ke lento. Cela ukuma la. Uyangazi ubhuti uyangazi angithi ngimini King Ginger. Uyangazi sister. Mbuze. Umazela. Uwe wena lo bonakala kubo internet. Uyangazi ushilo. Mbuze. Umazela. Uwe wena. Bhuti uyakubuza. Umazela. Baby ngicela sami. Na mfethu sister. Asimamela ubhuti athi. Yeah, hawu. Sami why jahile. Baby ngicela sami. Kanti indaba ngenzani kuwe mfethu? Sazidliwe yini? No, singizonisheshisa. Okay, siswami. Ngicela ukubuza wena nobhuti niyathandana? Yebo. Okay, ngicela ukubuza nje few questions bese ngiyantetela nambe. Uyayazi le mbuzo engizokubuza yona ne? Okay. So wena ungathini othandayo ngobhuti? Yena ungumuntu osupportayo, umuntu oright nje uyanakekelana. Like usoloke khona for mina. Yeah. And akakaza kwenzela izinto. Wami lo yangani. Showcase nayo into engiyivuna kwinja yami. Bambo lwakho. Asikhathi asisekho. No, ngicela sami. Hayi bhuti wami ngifuna ukugibeza. So wena sister ku my brother ungasho ungathi umthemba kangakanani in scale of 100? Hayi ngiyamthemba udala. Ngiyamthemba yini. Akakaze kwenzeka izinto mhlawumbe la ezikwenza ukuthi umsolo wena uyathembakala? Mina ndathembakala kuye. Uthanda naye kuphela. Yeah. Awushiyanga umuntu eStern Cape ojola naye? Cha. Next. Yeah. Akhoma gweja khlupa lapha eGoli. Hayi bhuti akekho. My brother Fezo ziphendulele ngoba uyangazi. Yini oyithanda ngomuntu wakho? Sport sami. Thamno lami eKinta. Showcase. My everyday. Yonke into. Iyonke into yami. Mfethu. Ilapha impilo yami iqala khona. Unamanga wena. It's konje ubani igama lakhe? Kitumeleng. Kitumeleng my beginning. Kitumeleng my ending. You came from the east and I got you from the south. I took you to the north. Uyangizwa bhuti? Yawenza lo magama tipu kanjani? Sure. So sister, mfisa ukwazi kuwena
Uthe in a scale of 100 umthemba kangakanani? 100%. Wena usithemba kangakanani? 100%. Ukhona umuntu ojolana ngaphandle? Cha, akekho bhuti wami. Uthandana naye kuphela. Yebo. Uma ungathola ukuthi uyakuchithela ungenza njani? Yo, andazi but ngiyamthemba ngeke angishithele. Akuyena umuntu nokuchita ne? Yebo. Umuntu nje onesikhathi sami. In a scale of 100 umthemba kangakanani umuntu wakho? 110 over. Wena usithemba kangakanani? Mina Wena. mina ngiyazibeka nje ku 100 nje. 100 nje. Wena ukuyibeka phezulu wena. Phela uyazi phela. Why uzibeka 100? Ngithemba lakhe. Okay. Ngithemba lakhe uyazi. Ukhona nomunye umuntu osana naye? Lutho. Why ungibalekela? Hayi lutho. Oh, ungenza njani mangafind out ukuthi uyajola umuntu wakho? Yazangazi like uzoba ngidisappointed langazi. Ne. Suka kude nalo muntu lo. No yakufila. Sister right. Uyamazi ukuthi iqhamuka deep kanjani lento? Yebo. Cela umuphi yakhe mfethu umtshela ukuthi uyamthanda mfethu. Umuntu wakho la? Serious. Nisho? Sister usho ukuthi awuthakhe? Yebo. No ngibona 100%. ngibona ungamahaki. Umuphi yakhe mfethu? Nje uthi uyamthanda mfethu. Or vele umuntu onamahloni. Ngiyamakhona umuntu. Ne? From saqala. Ya. Lo saqala usangana. Vele lamahloni yiwo lawa. Hayi namahloni umuntu ophansi. Down to earth. Down. To earth. Uyazi ukuthi senzani njengamanje? Yeah, and awuna nkinga ngithi. Ngiyabonga. Sister njengamanje sishintshana ngamafoni for 60 seconds. Wenza unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi angene on WhatsApp, Facebook, Instagram ukucheck ukuthi wena ufletha nabo bani. Same applies to you, mfethu. So ngena WhatsApp, Facebook, Instagram and check ukuthi khambani. Hey, okay. Ngiyabonga. Ladies first. Yeah, for sure. Let's say yakho. Vele usushila ngithi. Wathini? Ladies first. Ladies first baba wami. Danko. Mama sicela uyivule. Danko. Nani ku blood talk. Cha yena unamahloni buvala amehlo. Uvale ubuso. Sound. More of the south mntanami. Okay, wathathazela. Now WhatsApp. Bese ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshele ngoba leyo mgodo iyezobe iqhumbuza umuntu wakhe ngizothi ngithini. All right. All right guys, we're on WhatsApp right now about tap the Chandis. Tap lapho uthi I love you. Take your time my brother. Sisicela bakutshele nje ubumuhle kanje ubhakile. Abanshike. Ngabatshela ukuthi mina no baby. Babe ngibuza ukuthi ngubani baby wakho ngithi ngusiyabonga. Ha. Ish. Awusiya. Ngibona umama wakhe. Iswakhe amakhazini. Showcase. Nabakhazini babafana ngoba ngiyabazi vele bro. Sure. Ngeke vele ku family gathering so ngiyabazi abangani bakhe. Yeah, that's it. Okay. No, it's fair. King Ginger Cream de la Cream delete lapho. Tapa uthi Type uthi sex. Ninakho ukuthetha ngesex xa ba ufuna ni. Yeah. So uyakutypela sometimes that baby I miss. Akuvela mina. Wena uthi ngibone vela ngona ngani ayilaza ngesho izolo njalo nje. Akuvela mina nawe uyazibonela. Ayinde uwe delete lapho. Type uthi money. Sibone ukuthi umuntu wakho ubani le bar emuphi imali. Sister uyikhulumele. Ubani lo sithipha lo onokukhupha imali ubhuda simakuthi akana mali. Imali mina ngiphiwa nguye okanye ngabazali bami nje kuphela phela nisebenzi. Vela anto wakhe ubhiki wakhe nomamakhe. Nami that's it. Ayisayismile. Hey, nangu umuntu. Told you you gotta provide. Access delete lapho thani come outside. Sengithanda ukaqhakeka manje. Vela mina babakhe nomamakhe.
delete lapho. Type uthi I miss you ufake iheart red. Yes. Yeah. Umama wakhe yimi usisi wakhe. Yeah. Ngishi. Delete lapho. Faka emoji brinjol, emoji pentris, emoji alamanzi athi qwa. Yo. Impophoma. Brinjol. Awenzi lutho wena. Yimi. I'm the only one. Yadlala Facebook. Ngiyadlala. Siyakuba bhuti. Cela ukukusiza. Hayi ibambe. Ibambe. Na ama message ngena la. Ngifuna utype uthi I love you ngokuphelela ufake nehathi red la. Khona mayithi no results ungitshele. Mayiveza ama 100 messages ungitshele futhi. Uyadelete yini? Ngijula naye kuphela. Ukhona umuntu owathola naye ngaphandle kwakhe? Like before nihlangane naye ukhona. Vela mina ubaba wakhe because khona la vele bekathi Happy Father's Day. Khona imessage ya last year. Asidingi last year. Like nje this year nje kuvela ngibona kuvela mina usisi wakhe namakhazi. Ngicela umnike umntana ifoni yayo. Uzosana. Uzizwa njani? Angizizwa ngiyindoda emadoda. Uzizwa Ngizizwa ngiyindoda uphelele. emphelele. Ivule. Dogs in. Sithanda sami sure. Why usoyika? Sure sithanda Yini sami. oyifihlayo? Fukuso. Ndiyoyika ukuba ndodwa. Hleka umuntu wakho. Indaba dog. Hayi. Lutho ba. Wena Sister Rana Pogoto. Niku welcome akubambele. Na WhatsApp. Mangithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba leyo kuma page yiba bazobe benyakazisa umuntu wakho. Alright guys, then ubambela lapho uthi. Alright guys, you're on WhatsApp right now. When you're about to tap the trends, type lapho uthi I love you. Type sister. Take your time and check it deeper. Indaba dog. Kathi Isikhathi sini? engiyish. Yeah? Eish. Angizwa sis. Hayi. Shame. Check sister, mangaveli lutho. Check. Kuvelani mntakama? Kuvela mina no Asiphe, official Asiphe mina ngihazi. Siphe. Uyathanda amaXhosa umthetho wakhe? Hayi baby man Yini kuyazehlela lapha. Umngani wakho, baby. Kuyazehlela emaXhoseni, eh? Mara Asiphe ngibose ngumngane wami uhayi uzombhalela ukuthi I love you. Hayi. Wena ubhalela I love you abangani bami. Bra, uyintoni umXhosa? Akusulo la. No, ndakubuza. Ukuthi ngiyamthanda baby. No, sithanda sami. You love you unjani? Ukuthi uthi umkhonzile. Njengomngane. Sure. Awusho umXhosa? Hayi ngumZulu. Umzulu. Yeah. So kuwekeshelele emaXhoseni. Ngoba phela nangu lo Asiphe la. No, sithanda sami yazi uthi. Oh, sister kanti nimzwiseni ebuXhoseni lovana. Sithanda sami yabona lo yipoison sithanda. Mina Poison njani? Mina sengupoison. Isefonini yakho. Sambela. Nanga ngibiza ngoshevu. Yakho. Isefonini yakho akho sefonini Shefu sithanda sami uzomosha sithanda sami. Sosibulala siphila nje. Ifoni yakho thatha. Awuthama sami no. Isefonini yakho mos. Ah sithanda sami. Wena ujela no Asiphe. Uthi ngumngani wami. Asiphe akusilutho sithanda sami. Uthi ngumngani wami. No, sithanda sami. Ngiyazi ukuthi umngani wakho. Mara ngeke ubhala ukuthi I love you kumngani wami. Shuthi usithanda sobabini ke wena. Sithanda sami yazi. Shuthi unesithembu ke wena. Kuphela sithanda sami. Pho Asiphe yena kwenza. Okay, asimfonela uthi Bheka nalefoni yacima. Ayicimi. Ubusasho umuntu okuyintoni? Sithanda sami kuphela yazi. Beginning and the end. Kuya-enda ke manje. Kuqalile siyakuvala manje. Awufunde sifone intombi. Sana sifonelo Asiphe andithi uyavuma ubhuti ukuthi sifonelo Asiphe. Why ungafuni ukuthi kufonelo Asiphe? Asimfonele kahle. Nazi Mapho ibuyisela phakatheni. Saqhubeka utshwele nalo nje umbona uthi akufebela.
Asike sizwe Sithanda sami asihle lo. uyishef lo. Mina Chef lo. let's ngibiza ngoshivu. Wena Sithanda sami ushef. ubhizi no Asiphe. Sithanda sami. Shuthi wambona ngelanga sasidibana nawe so. Oh kanti niyadibana. Oh kanti niyadibana. Yasike sadibana nihamba no Asiphe kushuthi bani. Indaba mina ngibuke kabi indaba. Hayi ngeke nje. Yabona wena. Awuthama urelax le phone ring. Sifuna uAsiphe la. Hawu. Ring. Hello, ngicela ukuthetha noAsiphe. Sami uyavumela ukuthi bangene phakathi. Asiphe. Hello. Hello. Hi siswami unjani? What about family? Ngiyaphila. Bani mfethu? Siyabonga. Uyamazi siswami siyabonga. Yeah, ngiyamazi. Ya uthi asifonele wena lana mawukuthi uvelelwa inkinga. Usiyabonga uthi asifonele intombi yakhe makuthi kuba nenkinga. Wena usiyabonga niyathandana? Yebo. Oh, cause ubebhalise wena as next of kin. Siswamsana isikhathi ngana nithandana no Siya? 9 months. 9 months. Okay. Ubuwazi ukuthi uSiya unomuntu wakhe? Nomuntu wakhe Ongumxhosa njengawe? Oh. Uthi niyathandana mfethu. Wathula manje? Hayi kahle. Uma nentombi yakhe ke la yangempela. Hayi wena. And uthi wena akakwazi and intombi yakhe yakhala la. Ikhalela ngoba yimi umuntu wakhe yimi ngicala ukuzwana nalowo muntu. Thukhalelani sisere. Thukhalelani. Kanjani uvana no Asiphe? Thukhalelani uthi uAsiphe uthi my sister futhi sister ngoba wena uyamnyanyisa ngoba umthathela indoda yakhe. And Asiphe nanamba nawe njobona uSiyabonga. Kanti ninikene inamba noSiyabonga because mina noSiyabonga sina 1 month 6 months usijola and ngithetha nawe ndakutshela yonke into eyenzeka kuthi. Kanti wena uyazazi ukuthi ujola naye. Dala mina ngizana naye. Ngizana njani? Isara kahle kamhlophe. Yena nosiyadala sona. Sister futhi yeah into ekumele uyazi ukuthi mina ke from the bottom of my angizwa no ngithukela my sister ngenzela yena futhi for my sister Sijabulile lana. uthi my sister uthi usiya bejabulile yena nomuntu wakhe kwafika wena uthi akafuni ukuhlangana nawe yamuzwa Yabona wena. Siya mina khuluma lapha. nangithi yabona wena Mfethu kuyenzakalani mfethu? Yenzakalani wawumosha umshado wami mfethu? Umshado ngophi ngoba ngizokutshela ukuthi uyangithanda Wawumosha umshado wami mfethu. Orini bolo ungidlela umoya. abanye abantu. Sesiyazwana manje. Dala sona mina nawe wayenza kanje. beyisebenzisa icondom kodwa bezokuvakashela sister lo mgulukudu Mina nami ngithembisa ukungishada so ukuthi uthembisa Shuthi wena uthembisa ngomshado ke. oh unropa ngomshado Shuthi yena uthembisa ngomshado ke. Kuphela uyazi my beginning and end sithanda sami. Sekumele ivele ishabalale yonke lento kumele ishabalale. Makumele kushabalale makushabalala ukuthembakala wena. Nika ifoni yakho my sister Angisho ukuthembakala wena. Sithanda sami yaxolisa ukuthi ngixhumanile naye lo muntu kodwa sithanda sami 9 months uqolisela 9 months umudla skuni Wonke. awuthemba usilokhu ngikhomba mfethu singahlangani. usilokhu ngikhomba Singahlangani mfethu. usilokhu ngikhomba Ngiyakwazi wena. Singahlangani. yazi ngizokuyekelani Ngiyakwazi wena. ungikhumbuza uChris ngizokuyekela lokho ukuyekela lokho nje ukuba ungangikhumbuza umfowethu ngabe ngizise emoyeni manje ukuyekela lokho Uhlangana wena. ngiyakutshela inkinga umfowethu wayengenayo inhliziyo Khona wakho siyodibana wena. wayengalo uChris wena unempi wena tshele mina futhi usuyishimana wena mfana sister sakugoba kujona nalo Hayi. ubufisa ngesenze njani hlabe noma ngezuthi uyimpama noma Chazela ukuthi ibuhamba sister sokugada wena sala nami la safuna ukuyibukela wena ayisala wena na. ngifuna ukukubuka musukule mbambe welcome mbhekise ngakumina My beginning and end. ngifuna Understand? ngifuna ukukubuza qalaphi isiphetho Yabona wena. Yabona wena. ngifuna ukukubuka Singahlangani. awuhambi ngifuna ukukubuka hayi
Yewe. musupaquza ngifuna ukukubuka man ungikhumbuza umfowethu Wena ubani ujinjo noma ubani wena? musubuka ngithreatenisha wena yazi ngabe ngiyakushaya kodwa manje ngizokuyekela ukuthi Phathela ubanjini igora wena. akuvumelekile ukuthi ngishaya abantu awume ngifuna Phathela ukukubuka igora wena. wesiya ngizokushaya ke manje ngomulo ukukhuluma ufani noChris bheka ngapha Ndoda. awume ngifuna ukukubuka Ungibukani? Ungibukani? ngikhubuza umfowethu Ungibukani? awufani wena noChris Ungibukani? awufani wena noChris futhi awusobe unafana noChris Ngifanelani naye? uChris Fanelani naye? uChris ubengenayo inhliziyo embi njengawe Ufanisa namanye amadoda wena. ya umuntu oright Akiwe. futhi ngabe ngiyakushaya manje akuvumelekile welcome hamba naye Igoro. ya Saka. usakaza abantu wena usakaza abantu usakaza hey wena hey wena Wena mfana wena. hey wena kushaya wena Uphathela igora wena. ngomshaya lo yena uzokushaya Uvumele nje. uvunyelwa ubani wena Jinja wena. uvunyelwa ubani wena ufuna ukulwa nami warning safuna ukuqhubeka warning Jinja wena. defense ya miyeke yabaleka izwili warning take me home ngoba lo akangikhumbuza umfowethu Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream Della Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanumjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile Andile ngomunye umfana nje mistake